Satsho sangena thina esingalala endleleni nazi indaba ze1KZN TV ehamba phambili namuhla. Kanti kuboshwe inqwaba yabokufika eMgungundlovu. Nina bendlula methedla kwezindi ihlahlo kaMzimba umntwana uyakhuleka nazi indaba ze1KZN TV. Kuboshwa bokufika kulele bangaphezulu kwama-30 abangenazo izivume zokuba kulelizwe. Kanjalo ke nowesilisa ohweba ngezidakamizwa edolobheni laseMgungundlovu KwaZulu-Natal ngenkathi kamaphoyisa eqhuba lomkhankaso wokugasela ngazelele bani. Okhulumela amaphoyisa kulesifundazwe uColonel Robert Nechunda uthi amaphoyisa azoqhubeka nale mkhankaso ukulwisana nobugebengu kuleli dolobha. Umkhankaso wamaphoyisa wokukhuculula idolobha uMgungundlovu ubonakale uthela izithelo ezinhle njengoba bengaphezulu kwama-30 abantu bokufika kuleli ababoshiwe ngenxa yokungabi namaphepha afanele. Lo mkhankaso ubuhlanganisa izinhlaka ezahlukene zezokuphepha nabezempilo bebhekwa nokusebenza kwezitolo. On the ground in Pietermaritzburg in a operation involving the police, Msuluzi municipality and our E2 partners who are security companies targeting illegal foreigners and illegal liquor outlets. We are doing so to ensure that we clean our streets, we clean our countries. We're looking for drugs, second-hand goods which are not sold properly. Thus far, we have arrested over 30 people who are in the country illegally. They are still going to be verified by Home Affairs. We have our labor colleagues who are doing their inspections at different shops, employing people, see if they are following what needs to be followed, the laws of the country. We are still continuing to operate. It will be a whole day operation, and we are happy that police have shown force, and the remarks from the community is positive. Ukhulumela amaphoyisa esifundazweni KwaZulu-Natal uveza ukuthi bazoqhubeka nale mkhankaso kanti baphinde babheke izindawo edolobheni ngokwahlukana kwazo. Kubonakale kuboshwa nomunye obesolwa ngokushushumbisa izidakamizwa edolobheni ngosizo lwe-E2 project ehlanganisa izinkampani zonogada kanjalo namaphoyisa. Targets anything illegal. Hence, there was a person who was arrested already for being in possession of drugs. It will depend on the quantity of drugs if you are going to charge him only with possession or dealing as well. But safe to say that our officers who were vigilant observed him, and through intelligence he was targeted and arrested. Indeed, was found with drugs. So yes, he's arrested. Because the focus is mainly on illegal foreigners, doesn't mean that we don't focus on other crimes. Whatever crime that you commit, police will ensure that they act and act decisively. It's province-wide operations, and Pietermaritzburg is one of the big cities in the province, and we've been getting reports from committee members that there are illegal foreigners in this street and other areas. Hence, we have got teams that are operating in other areas like Plesisla, and where we are in Pietermaritzburg, we had intelligence that there were those who were employed who are illegal. Leli dolobha lingamanye amadolobha abhekene nenselelo yabantu bokufika abaningi abahlala kulo kanjalo nokudayiswa kwezidakamizwa. Izindabeni ze1KZN TV bikuthi abantu maphumulo eMgungundlovu. Inhlangano abama-tuck shop iSouth African Tuck Shop Movement ithi isabhekene nenselelo yokuthi namanje abantu bokufika basaqhubeka nokusebenza ama-tuck shop kanti abanye basenomnini bawo. Le nhlangano phambilini yabe imemezela ukuthi uma ngabe bokufika sebehambile so ngomhla zingama-30 kuNhlangulana walonyaka amalunga ayazongena ezitolo kepha lokho akenzeki namanje. Uhlalo weSatmo Ayanda Mabaso usola kuhulumeni waseNingizimu Afrika ngokuhudula inyawo. Sekuphele cishe izinsuku ezingama-37 kwayaleleka abokufika bakuleli ngokungemvume ukuba ke babuyele emazweni abo. Inhlangano yabama-tuck shop iSatmo isizwa lesokukhathazeka kwayo ngabokufika abasaqaluza namanje kuleli abasaqhubeka nama-tuck shop abangenawo amaphepha obunini bawo. Zikhona izitolo ezike zavuleka nama-members kaSatmo angena kodwa iqiniso elimsulwe singesilibalekela ukuthi out of 100% maybe 0.001 itolo isavulekile. Well ke lokho siyakubona wanje kuqala kulekha kumthetho wase South Africa ngoba siyakuthola ukuthi itolo iningi zirana abantu abanganawo amaphepha kepha asibabona abamthetho besondela
ukufika usuwarisha ukuthi siyababona kodwa futhi abantu bomthetho besusa oma bethu abadayisa ubhatata nombili edrobheni betha amaphepha banawo. So now bese uyazibuza ukuthi ubani osuswayo ba ungasusa. Le nhlangano imele ke abama-tuck shop eNingizimu Afrika yonke isola ke izitolo ezinkulu ezingama-wholesaler ezisaqhubeka nokudayisela impahla abokufika abanama-tuck shop abangenawo amaphepha ngokuqhubelezela phambili ukuba beqhubeke nokudayisela umphakathi. Izitolo eziningi zisa-occupy abantu bokufika. So sinethemba lokuthi as we move forward kuzohamba kuhambe zilunga izinto ezifana nalezo including ama-wholesaler. Ama-wholesaler nawo siyawakhuza ngoba angikwazi nje mina angithi umuntu wase South Africa kulula ukuthi ekhuzwe uma kuzoba nomuntu ozomdayisela into ayithenga kumuntu angamqondi. It's the same thing ama-wholesaler kumele yenze. Uma kungena umuntu okufika ezothenga kuwena kumele ube nendlela zokuthi no angikwazi ukukudayisela ngoba nami sengipart of ubugebengu kahle kahle ukuthi ngikunikeza into ngithamba udayisa ngibe ukwazi ukuthi wena una amaphepha. Umphakathi muva nje uzwa ukukhathazeka kwawo ngalabo kabenza ke sengathi balwela kabantu bakuleli ngokuxosha abokufika kuleli ngokungemthetho kanti baqonde ukwenza inzuzo ngabo. We are aware of abantu abahambe bezibiza abantu engathi balekelela abantu beyitolo. Thina sesikhuluma ngathi ke sira nawo lezi zitolo. Siyacela bewiyeke lo mkhuba ngoba sesikutholile ukuthi emini bayabonakala bengena ezitolo as if balwela thina kodwa ekusuku bahlangana nabo labantu bethatha imali futhi becela imali kubona. So siyacela nje nokukhuze lo mkhuba wabantu abahambi bebangumsindo bethi abaphuma abahamba abantu bokufika kungena ama South Africans. The same people siyabona ama video yabo beyocela futhi imali kubo futhi abantu bokufika. Ezindabeni ze1 KZN TV kuba inkosi Mthembu empangeni. Umphathi wekhomishani okhethe ezimele IEC kwisifunda saSogwini uZolile kaSiphiwo uthi njengoba bekubhalisela ukuvota kwizikhungo ezisogwini ezingama-435 konke kuhambe kahle kanti isibalo sabantu abasha ababhalisela ukuvota senyukile kanti uthi isikhathi sokubhalisela ukuvota savulelekile online ngaphandle uma ngabe ungqongqoshe wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu esememezela ukuthi useyakuvala ukubhalisela ukuvota. Umphathi wenhlangano yengamela ukhetho kuleli IEC kwisifunda ugu uthi sinyukile isibalo sabantu abebeqala ngqawo ukuzobhalisela ukuvota. Uthi njengoba bekuyimpela sonto yokugcina yokubhalisa izikhungo ezingama-435 435 bezivuliwe kulesifunda ziqhubeka nomsebenzi wokubhalisela ukuvota. Yobhaliso belisenzeka kwizikhungo zethu eziwu-435 zalapho ogwini. Mangisihlula ke umuzi wabantu u-59 then Renkonyane municipality ku-172 bese kuthi eMzumbe bengu-111 then bese kuthi eMduni bengu-92 so konke kusekuhlangene benze 435. Imphumela ke yobhaliso abantu ababhalise for the fair basha for le mpela sonto siqhamuka kuyona eMduni bawu-831 then eMzumbe babe-1068 then emuzi wabantu babe-948 baze eRenkonyeni babe-1900 abantu abashasha labo ngibasho ababhalise kwimpela sonto esiwe kuyona. I-total number yabantu ababhaliseleke ku-4,747. Uthi ukubhalisela ukuvota kusaqhubeka online kuyoze kume uma ungqongqoshe wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu kanye nomasipala uvele inkosini Hlabisa esememezela ukuthi akume. Ngasho ke umsakazi ngokugcwele ukuthi i-registration iyaqhubeka, i-registration izoyeka ngomhla mase uminister ukaCocta babuhlabisa sememezele umhla wokhetho ngokusesikweni. Yize sazi ukuthi umongameli wakumemezela lokho but officially lento siyibiza ngoba i-proclamation ezogazethu izoba ngoLwesihlanu kuleli sonto umhla ka-7 then emva kwalokho alukho kubhaliso lwabavoti olulindelekile. So masikhuluma nge-proclamation date sube sisho ukuthi everything oyi-voters roll yethu ayisakwazi ukuthi sibhalise or abantu abazobhalisa bakwazi bayingxenye yokhetho lo masipala loka 2026.
Uthe emva kokumenyezelwa akukho ukubhalisa kokuvota okuzokwenzeka. Ngisho umuntu angafika esikhungweni ngelanga lokuvota ngeke asizakale. Ayisike zonke inhlelo noma ama-platforms okubhalisela ebusuku nje ngo-12 ayavalwa onke kwenzela ukuthi kungabikho abantu abazothi bona bebebhalisele besihluphe esikhungweni babe bengazokwazi ukuvela bavote baparticipate kwi-election. Lo mbiko beniwethulele uZamando Sicele wezindaba ze1KZN TV ngisesayidi. Asithi shelele itolo nenabeselo siyabuya futhi nezinye zeindaba. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli ngu-16.34 kwidola laseMelika libe ngu-21.99 kupondo waseBrithani libe ngu-18.86 kwi-euro yase-Europe. Intengo yegolide ime ku$4,253.23 ounce bese kuthi intengo kwayo longahluziwe yona ube ngu-$79.45 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Umdlalo waseBeetswood Secondary School eRichards Bay uBongani Luvuyo uMabandla useceleke ukwesekwa ngumphakathi ukuze afeze iphupho lakho lokomela izwe ohambeni lebhola lezinyawo luya eNgilandi ngenyanga kaNdasa unyaka ozayo ka2027. Lokhu kuza ke ngemuva kokukhethwa kwakhe ngenxa yokudlala kahle emidlalweni eClive Barker Soccer Festival. uMandla kunxuse noma ngubani ongaba ke namandla ukufaka isandla ukuze akwazi ukubhekana nezindleko zalolu hambo lwaseNgilandi. Umfundi waseBeetswood Secondary School uBongani Luvuyo Mabandla ucela ukwesekwa umphakathi ngemuva kokukhethwa ukube ayomela eNingizimu Afrika ohambweni lwebhola oluya eNgilandi ngoNdasa ka2027 ngonyaka ozayo. Nakuba ke leli thuba elikhulu lokuveza ikhono lakhe emhlabeni, umndeni wakhe uthi kubhekene nenselelo yokuqoqa imali yalolu hambo. Kusukela ke samncane uLuvuyo wakhombisa uthando olukhulu lwebhola, ukuzimisela kwakhe ke nokusebenza kanzima kumenze waqama emqhudelaneni eClive Barker Soccer Festival okugcineke umvuleli ithuba lokuyomela izwe eEngland ngonyaka ozayo. Umqeqeshi wakhe uthi uBongani kungomunye wabadlali abakhombisa ukuzinikela, ukusebenza ngokuzikhandla nokuziphatha kahle enkundleni nangaphandle kwayo. Badlala tournament at Clive Barker tournament whereby baselector bedlala tournament. He was one of the few nominees abaselector, so baqualified for ukuthi bayodlala eEngland next year ngoMarch kule tournament to showcase. So as much as they select to a part kuba nama fees webhayimele ba coverage which is around 65,000 which needs to be raised before March for accommodations, ticket flights whereby besingajabula ukuthi people who can reach out, any sponsors who can reach out for him, that would be so nice and so good for his career because such opportunities don't just come to anyone. Lo mfundi ke uthi uzimisele ukusebenzisa leli thuba ukuze kaphakamise igama lakhe, isikole sakhe kanye neNingizimu Afrika. Uthi ufuna kube isibonelo esihle kwabanye abafundi abanamaphupho afanayo. Ngicela ukuthi abantu bangisupport ukwazi ngithola imali ukuthi ngeEngland. And ngifika lapha eEngland ngizomake sure ukuthi ngizophusha ngisebenza kakhulu ukuthi bazojabulisana nabantu laba abazobe bengisupportile. And kuningi ngifisayo empilweni yami ukuthi ngiphumelele, ngidlalele i-team enkulu, ngijabulise abazali, ngisupportile laba nabanye laba abancane abangibona bakwazi nabo ukuthi bangirole model. Naphezu kwenjabulo yokukhethwa kwakhe, umndeni uthi ubhekene nenselelo yokukhokhela ke izindleko zohambo. Into yokuqala kumele hloniphe abantu abadala, lalela abantu abadala, lalela coach. If coach ekushatha ngacanga ukuthanda yakuphusha ukwenza ukuthi ulungise mistake lo yenzile. Bese lapho into yokuqala modlala noma udlala ubona ukuthi akukho coach okhoyini awazi maybe khona umuntu okubukile. Uyise kaBongani uthi ke yize bejabula ngaleli thuba kodwa kamandla ukuhlangabezana nezidleko ezidingekayo abanawo ngalokho konxuso umphakathi osomabhizinisi nezikampani ukuba bafake isandla ukuze ke iphupho lendodana yakhe lifezeke. Ukhethiwe lapha kwiClive Barker bekudlala i-tournament under 16 wakhethwa ukuthi ahambe aye omeli South Africa eManchester nase-Tottenham nodlala neManchester City neTottenham. Ziva ndivuyile kakhulu really proud kakhulu ngibona ukuthi
imisebenzi yakhe lo mfana iyabonakala imivuzo uzimisele kakhulu. Lezi indleko zohambo ke zilinganiselwa ku-65,490 wamarandi. Umndeni kaBongani unethemba lokuthi ukwesekwa umphakathi kuzomvulela indlela yokumela iNingizimu Afrika enkundleni yomhlaba. Kuyadingeka imali eningi kakhulu ukuthi akhona ukuhamba lapha. Lesingacela kwabantu be-team nabo businessmen ukuthi basixhase ukuthi sifezeke isiphupho lakhe. Ezindabeni zo-1 KZN TV ngingoSamgeliso Nqulunga ngise-Richards Bay. Ake sibheke isimo sezulu esingalindeleka. Nina bentule bande ngodonga kwelakithi kwaNongoma kamzimba umntwana nethimba lonke le ndaba sithi khumu. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.